Sizokubheka konke lokho nekufika. Kepha namhlanje sikungopolo sikhuluma ngani ngobungozi bokudla ingulube. Akazi ndaba ingulube kuzoyithini ngoba asikho isilwane esingcole esinamanyala njengengulube. Ingulube isona silwane engisaziyo esikwazi ukudla izingane zazo. Angisho azikho ezinye. Ingulube ibuye imisilambili yawadla amachwana ayidlali kanjalo. Ingulube uma idla ukudla yona ikudigesta for almost 34 hours. Ake ngiphinde futhi mlaleli. Ingulube uma idla ukudla yona qobo lwakho ikudigesta for 34 hours. Insuku ezintathu. Insuku ezintathu lezo. But izilwane zonke ukudla zikudigesta over a period of 3 hours to 24 hours. Izilwane. Uyibona inkomo ifika idla usuku lonke bese kuthi ebusuku yenze njani? Lale phansi ibese yetshisa. Yetshisa yabo ibuyise back yabo. Ibuse kube refined. That's why ngana ngoba inemthambo. Abantu abaningi abazi ingulube ayinayo imthambo. Ayinayo ama-veins. Ingulube ayinayo imthambo. Ayinayo imthambo. Ikephi khona? Ama-veins phela uyibona esikhumbe aqhama uthatha inkomo kwabona ama-veins ayo. Ingulube ayinawo ama-veins. Izoba kanjani ama-veins namafutha angaka? Now, okwesibili, ingulube ayijuluki. Akazi abantu bayakwazi lokho. Inkomo iyajuluka, even nje iyajuluka, zonke ilwane ziyajuluka. But ake sibheke ukuthi kuphuma nemjulukweni na. Kuphuma upoison osuke ukhishwe isibindi kanye nani nenyongo, bile. Ake ngiphinde futhi. Umuntu mejuluka nesilwane esijulukayo sisuke sikhipha upoison ngaphakathi kusona isukhiphela ngaphandle esikhumbeni. Ingulube ayijuluki so upoison ingulube uhlala kephi emafutheni nayo. Abalela ngazo abazoyizwa lento yona iyezwakala wedu ilwane iningi ziyajuluka. Ngakujuluka kwazo zigcina seyikhiphe upoison zukhiphela esikhumbeni. That is why uzisilwane sinuka nje into esabekayo. Ngoba kushuthi leso silwane sijulukile upoison harmful fat solubles, harmful, underline, harmful fat solubles akhishwe isibindi bese ephuma esephumela kephi esikhumbeni. Even nomuntu ke isibindi sakhe siyakwazi ukuthi simetabolize noma siprocess harmful solubles ebese yajuluka yena kumuntu kungcono ubuya achame umchamo onjani oyelo okhombisayo ukuthi there's a lot of uric acid namanye ama toxins shuthi abanye poison. Hayi ingulube ayina konke lokho. Upoison wengulube uhlala phi na? Uhlala emafutheni ayo ingulube. Now ingulube angaze ngisibone isilwane esinje. Uyabona eyinselweni. Eyinselweni. Inepipe elikhipha indle. Eyinselweni? Ine storage system. Ingulube abantu abaningi abazi ikhipha indle ngemuva ibuye ikhiphe la eyinselweni zayo. How? Ingulube ikhipha imsimbane eyinselweni? Hey. No kopoto yo. Ayithanda kubanzima. Babo. Ebona ngithe kwena uJehova bekumthetho wathi ingulube engadliwa. Uyasuka umuntu yena ngobonto ungcolo kunomthetho kaJehova wenze njani uzodla ingulube. Ingulube inempethu yayo yendalo ekuthiwa itrichinosis itrachnella. Ayikho ingulube ephila. Yabona ingulube ngisho ungayihlalisa endlini uyigeze uyikorobheni lale naye bedroom kodwa lempethu yayo itrachnellosis ngeke ukwazi ukuyikhipha yona. It's part of a parasitic nature yengulube. And there's something amazing ngengulube. Mawuthatha iqatha lengulube ulifaka efreezing, ulifaka ku deep freezer bese ulibeka below 365 degrees. Iqatha lengulube. Awafi amaqanda etrachnella alempethu leskelemu lesi. Awafi. Akwazi ukusustain leyo heat. But ke it means equally uma leyo ngulube fanele ukuthi musuyipheka uyipheke futhi nakhona ngo 365 degrees ukuze kufe iqanda lempethu lelikhona engulubeni. Ngabe ngazi uma ungapheka kanje